Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Uvelile wengozi Yeloli Ethekwini. Belushubile olokuchibiyela kanti kuphenywe ofakazi kolowayeyimeya yeTheku. Sanibukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Uzoqhubeka nokugcinwa ngaphakathi eyikhindini umshayeli weloli elidala ingozi emgwaqweni M41 eThekwini KwaZulu-Natal. Njengoba inkantolo kamantshi ehlezi eThekwini kuhlehlisela umhlazili 15 kuye phezulu ukufakwa kwesicelo sakhe sebheyili. Usithulile Zulu uvele kafushane kule nkantolo ngemuva kokuzinikela emaphoyiseni ngobusuku bangomsombuluko kulandela ukubaleka kwakhe endaweni yezigameko lapho kwalemala khona izimoto ezingaphezulu kwama40. Ubebukeka ethukile umshayeli weloli elidala isiphihli sengozi emgwaqweni M41 ngasemhlanga ngosuku lwangomsombuluko. Lona wesilisa ogama lakhe uSithulile Zulu uvele kafushane enkantolo emantshi eThekwini nalapho ebekwe khona amacala amabili okungelokushayela budedengu kanye nokuhluleka ukugcina imiyalelo kamshayeli uma edale ingozi. The accused in the matter appeared in the Durban Magistrates Court today. This is in relation to the accident that happened on the M41 near the Umhlanga off-ramp. The matter was remanded to the 15th of March 2023. This is for bail investigation as well as bail information. The matter is under investigation, so regarding charges, we will see what the investigations yield. But for now, the charges are those two that were mentioned in court, which is the failure to comply with the duties of a driver following an accident, as well as reckless and negligent driving. Kube umzukuzuku kwabezimo ephuthumayo kanye nabashayeli ngalolu suku ngesikhathi ke bezama ukwenza izaba zokuhlenga abantu abathola ukulimala ngemumva kwalengozi njengoba ke bebalelwa ngaphezulu kwama20 abantu abathola ukulimala kanzima. Lo mshayeli uye wadla phansi ngemumva kokudala lengozi kepha ubuye wazinikela kwabomthetho ngobusuku bangomsombuluko kanti umndeni wakhe ubukhona enkantolo ukuzomeseka. Abenhlangano yabashayeli bamaloli bathi ke kuningi okungalungile okwenzwa abanikazi bamaloli njengoba iminyaka yomsolwa ingahambisani nokuthi ke ngabunazo zonke imfanelo zokuba semgwaqweni. Bonke ubudedengu bezingozi lengozi ezizakalayo zenziwa abaqashi, imbangela abaqashi. Sikuvezile ukuthi indlela abasebenzisa ngayo kuthiwa basikhokhela nge-incentive system lokho kuthiwa yi-load the kilometer. Manje isikhathi sokuphumula sincane udrive ujaha ilodi kuphinde laslasha khona kube nama-delay ilast delay zakhona kuba nama-delay mhlawumbe niyabona phe Richards Bay ama-truck lama-side taper i-queue iba yinde kanganani akekho umuntu olala lapha kulayini and kunanobugebengu ungalala uthile lapha kulayini nasebusuku akuna safety. So lesikhathi ubambe whole day usuku nemini ulayini okudelisa nalo layisha khona uthatha lesikhathi sokuphumula kulo mzuzu ufuna ujaha ilodi isibasincane isikhathi sokuphumula ilast delay zakhona sibambulayini laslasha khona sibambulayini hlezi shaya ushindila bese ukudala ukuthi mase ufuna udrive truck isikhathi sokuphumula ungabi naso phinde futhi inkampani kujijimeze ithi ke phuthuma vuka uhambe. Enye ivideo eqoshiwe kubonakala isimo esingisihle samasondo eloli nokubeka kucace ukuthi ke belingekho esimeni sokuba semgwaqweni. Abenhlangano yabashayeli basola uhulumeni ngongalisukmeli lolu daba yize kuneminyaka bexwayisa ngendaba yamaloli. The day ugovernment wakwazi ukuthi angenelele ukuthi ama-truck kube nesikhathi angahambi ngaso ngoba kusemthethweni lokhu kuma-collective agreement we-bargaining council umthetho osayinwa abaqashi loyo nema-union kanye ne-bargaining council even uminister kuthiwa i-main collective agreement yilowo mthetho wona ocicisayo ama-condition nokusebenza kadriver ukuthi usebenza nini alale nini alala ama-hour amangaki ngamanye lo mthetho ukuthi kufanele ube sebenza ama-hour 9 ayi-basic ngokwemthetho wezabasebenzi 9 hours okuyi-basic hour bese 6 hours overtime 9 hours okulala okukhomba ukuthi ngo-10 kuya ku-5 ekuseni ama-truck emgwaqeni kumele ngabi khona ukugwema ingozi lokhu government angakuprioritize no-bargaining council ukuthi mina akanamsebenzi walutho aka-enforce kwenzeke lokho. Okwamanje umbuso uyaphikisana nokunikwa kwakhe ibheyili kuze kuqinisekiswe imininingwane ayinike inkantolo. Endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini.
Beyidlana imlala kumaqembu ezepolitiki njengoba bekuqhubeka ukhetho lokuchibiyela emgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya namhlanje. Ukhetho lwakwathula umbango phakathi kwe-ANC ne-IFP kutholwa kwa-25 kubhekene ke-ANC kanye ne-DA. Beyibulalana-ke kwa-2 eSweetwaters ubuholi besifundazwe bamaqembu aqhudelanayo bephume ngey'nkani. Bephume ngothi lwabo ubuholi bamaqembu ezepolitiki esifundazweni KwaZulu-Natal kukhetho lokuchibiyela emgungundlovu eSweetwaters kuwa-2 njengoba bezidlana imlala emaqembini amabili kwa-IFP kanye nele-ANC. Well, njengeqembu lenkatha lapha eMaritzburg besekunomlando la khona ukweseka kwethu bekungakhulu. Kodwa sibona kulolu khetho lolu engazi ukuthi ukwesekwa kwethu kungconywana kakhulu. Sinalo-ke ithemba lokuthi abantu bakhona bosinikeza izibalo ezosigculisa nathi ngoba masihambela imphakathi bayasho ukuthi isikhathi esiningi uphongolo sibuphethele ward kodwa makhulunywa ngeyidingo bebengaboni lutho namakhansela besehlala emadolobheni engabazi kwakubazi bona njengabantu bomphakathi. Iqembu lenkatha bayazi ukuthi lake layiphatha le ward bayazi futhi ukuthembeka kwalo. Iphini likanobhala we-ANC esifundazweni uSipho Hlomuka uthe umphakathi uziphathe kahle kulolu khetho. Siyafisa ukusho ukuthi namhlanje abantu base-Ward 2 eMsunduzi basiphethe kahle. Ma-political parties ayakwazi ukubekezelelana. Abantu baphuma ngobuningi babo bayovotela iy'nhlangano abazikholelwa kuzona nama-candidate abakholelwa kuwona. Siyafisa ngathi ngaba khona ukuthula ama-election abe fair, abe free, ingabikho okulwa. Abantu bakwazi ukuthi bayibone idemocracy. Kanti kukhetho lokuchibiyela kuwa-25 khona emgungundlovu i-DA ithe ifuna ukukhuphula amandla ayo kule wadi. The councillor resigned and took up a seat in the national parliament, and of course we're excited about our new candidate here, Regine Kanyile, who comes from a sad past in this particular ward, Ward 25, where his mother was a domestic servant and he was in fact a gardener in this ward. So it's a rags to riches story. As I said, he's a dynamic young man and we're really excited. So today we don't just want to retain the ward, we want to ensure that we grow the support in this ward, which we're confident we'll do. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uNonhlanhla Khoza uthi abantu bebeza kancane ukuzovota. Sikwi-by-election la ku-Ward 25 namhlanje. Usuku lolu esi-prepared kakhulu su-ANC futhi-ke we are sure that we are winning most by-elections today. Ama-preparations esiwenzile abe phezulu kakhulu and ukusidumazileke njenganje oba ngilo ngifikile nje la. Kule by-election uyabona ukuthi uhamba kancane kakhulu abantu abazovota. Ikona kodwa ukusiqeda uthando nomdlandla ukuthi abantu baphuma kancane kancane. Kumanje we have reported that sibona ukuthi kufanele si-devise other strategies ezithi okungenani akube khona i-loud hailing esikwazi ukuyenza, sikwazi ukukhipha abantu ngoba okubalekile kakhulu ukuthi umuntu akaphume ayo-exercise i-right yakhe, ayo-exercise ilungelo lakhe lalwelwa leli lungelo. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube kisemgungundlovu. Khona manje sekuzona-ke ezokhetho lokuchibiyela uhlalo weqembu le-IFP ngaphansi kwesifunda uku usifundo Ngwane uthi bayazethemba ukuthi bazolunqoba ukhetho lokuchibiyela kuwa-24 ngaphansi kwamasipala ke-Elowengozi njengoba beziqonda kangcono iy'nselelo ey'bhekene nomphakathi. Ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV uNgwane uthi umphakathi wakule ndawo ubhekene nenkinga ongabunawo amanzi kanjalo-ke nemigwaqo. Kuzokhumbule ukuthi lolu ukhetho lokuchibiyela luze emva kokwesulwa kwekhansela le-ANC uJameson Ndovela owabuyela kumsebenzi ayekade wenza kumasipala wesifunda ugu. Kugqama uzinzo nokubekezelelana kumaqembu ezepolitiki ngesikhathi kuqhubeka ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 24 eNyandezulu ngaphansi kwamasipala eLowengozi. Kuzokhumbuleka ukuthi lolu ukhetho lokuchibiyela luze emva kokwesula kwekhansela leqembu le-ANC uJameson Ndovela owabuyela kumsebenzi ayewenza kumasipala ugu. Usihlalo weqembu le-IFP kwisifunda ugu uthi bayazethemba ukuthi bazolunqoba lolu khetho lokuchibiyela.
Okokuqala nje inselelo ezikhona lesibhekene nazo umphakathi wakhona ukuthi amanzi abanawo kodwa namhlanje iqembu lika ANC lapha laliphekela khona ehholo likwazi ukuthatha itruck lahamba layofaka amanzi emathankini la bephekela khona amavolunteer khona kodwa abantu zonke lezinsuku amanzi bebengenawo kungani amanzi elethwe namhlanje ngosuku lokhetho enye inkinga ekhona uma ubona lo mgwaqo njengoba unje kanje kufakwa ogandaganda kuleli sonto ngoba kungani njalo makhona into ezokwenzeka kube khona into eyilungiswayo ikatha ifuna ukulungisa kungekho lutho noma bekungabalwa manje noma besengabalwa manje ke sibone ukuthi kanti ubani inkunzi lapha asizile la ukuzophelezela sizothathwa ngokwethu okwethu kokukhona la uward 24 wala kuyolala lapha inkosi yendawo umphakathi wendawo nayo yonke le ndawo ingaphansi kweqembu le-IFPX. Ilungu lesishamthetho kuzwe lonke leqembu le-EFF uthi lo mphakathi ubhekene nengwadla yokushoda kwamanzi nemigwaqo ngakho bazokwenza ngokusemandleni ukuhlinzeka ngezidingo ngaphandle kokubheka ukuthi owaliphi iqembu. Abantu can see banobomi baba bude kutshintshe. We are confident that abantu can see that imeko yalapha akho manzi apha, akho zindlu apha, akho ndlela apha. It's been so many years and akho mbane apha uhambayo which is accessible to people. And when those services are rendered to ebantwini, they are not being given equally. It depends bana ukweyiphi party. Now EFF does not work that way. EFF is for the people. So thina siyayazi into bana when we come to the party and when we come to run this ward, we will render services to everyone equally. So it doesn't matter about we EFF, doesn't matter we ANC, doesn't matter if we inkatha. Ukhulumela iqembu le-ANC kwisifunda ugu uthi umphakathi uyalethemba iqembu likaKhongolose ngakho bazozidlela amahlandla kulolu khetho. As u-ANC abantu basakhombisa ukusithemba kakhulu njengeqembu le-ANC basa nethemba lokuthi u-ANC kuningi osazobenzela kona ngaphezulu kwalokho osokwenzile. Yes, siyazi ukuthi akhona ama-challenges kakhulu emgaqo bekhona. Uhulumeni wethu usengenelelile walungisa la bekunesidingo sokuthi kulungiswe khona ngokwemigaqo. Amanzi ama-challenges akhona ebesifike sawathola endaweni abantu bebewareyizile kwamanye ama-areas umasipala usu-athendile kulawo ma-challenges akhona. Kushaya isikhathi sokuya emoyeni imiphumela yololu khetho ingakakhishwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuZamando Sicele ngiseNyandezulu. Ake siye itolo mbukeli sophinde sibuye nezinye zindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu nina bakambombo shomnyama nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili osukwini lanamuhla. Uvelile wengozi Yeloli Ethekwini. Belushubile olokuchibiyela kanti kuphenywe ofakazi kolowayeyimeya yeTheku. Umbuso uyaqhubeka nokupheka ofakazi ngembuzo enkantolo enkulu yaseThekwini njengoba ke kuqulwa kwamacala athinta ukudliwa kwemali ethende ukuqoqwa kwemfucuza eThekwini okwenzeka ngo2018 kuya ku2019. Le nkohlakala ka320 million amarandi kusolwa bekade imeya yeTheku uZandile Gumede ngokuthi uyena umsolwa wayehamba phambili ngokuxhumana nabasolwa abangama21 okwagcina sekumenzeke ngena nakwezinye izinto zomkhandlu ngendlela engafanele. Ufakazi oqala oyisikhulu kwemnyango kuyona ebhekelela ukukhishwa kwamathenda nalawa seke nezinsolo zokuthi waphuma ngendlela efanele uqhubekile nokuthula ubufakazi bakhe namhlanje. Into kuyiyona bekade ibaluleke namhlanje nebikade umbuso uyibuza ile ebiveza ukuthi ingabe isikhalazo mayelana nokukhishwa kwalethenda safika ngayiphi indlela. Into evelile ngalofakazi uthi yena njengomphathi wathola umbiko oveza ukuthi kunomuntu ofikile wazibiza ngo-anonymous wayeseshiya i-envelope okwakuyiyona eyayiphethe isikhalazo kanye namadocument ekade esekela ukuthi isikhalazo sakhe simayelana nani. Uthe emva kalapho njengomphathi nokusebenzisana nethimba lakhe langaphakathi kwaba nemigudu kumele bayilandele ukubheka ukuthi ngabe zonke lezi zinto ezifakwe nalesi sikhalazo zizona ngempela yini. Uthe emva kalapho bawenza umsebenzi ngokubambisana beyithimba naye okunye kwakho ayikulandelela.
uthi ezinye zezinto zayidinga ukuthi ziphenywe ngabaphenyi abazimele nokuyilapho basebekwenza lokho emva kalapho bawuthola umbiko wase naye emva kwalowo mbiko wayibheka ezinye zezinto ngokusebenzisana nalo leli thimba. Enye into ayichazile uveze ukuthi kuwona lo mbiko kwaphoqa ukuthi naye mase ubukezile kube ukuthi uyawusayinela ukusayina kwakhe ikona kwakwekugcizelela ukuthi icala lingavulwa mayelana nokukhishwa kwalethenda. Abameli bempheka ngembuzo baveza ukuthi ingabe wayilandela ngendlela efanele yini izinto ngoba kube sekukhona nokushayisana la bekuvela khona ukuthi umuntu abathi waletha lobufakazi ingabe ukhona yini umuntu axhumana naye nala khona kube sekubonakala ukuthi kukhona ukushayisana mayelana nokugcwaliswa kwalowo maphepha ekade efake leso sikhalazo. Emva kalapho uthi yena ngokwakhe kunezinye zezinto naye njengomphathi angadluli kuzona ekunabantu bakhona omanager abasuke bezenzile ngaphambi kokuthi ifike kuyena. Uthi ngaleso sikhathi ke base seyifikile lezo zinto naye ube sekwazi ukuthi ayibhekisise kuyisikhathi bese kuba isikhathi la ekwazi ukucacisa khona ukuthi ngabe ithenda noma lo msebenzi uyakudinga ukuthi uphenywe yini na. Uthi uyaqinisekisa ukuthi kukona konke akulandela kuyikona lokhu kepha ezinye izinto ngiyaza kwazi ukuyiphendula ngoba lo msebenzi wokuphenya kwamathenda akawenze yedwa kodwa kukhona nabanye abantu abasuke kune information esuke ikubona. Ukuphenya noma ukuthula kwalobo bufakazi kuyaqhubeka njengoba kulindile ukuthi kuthathe amasonto amathathu. Kutebokhosibisi enkantolo enkulu eThekwini. Alokho angene njalo amazwe enduduzo kulandela ukudlula emhlabeni komdlalo weRichards Bay FC egijima ke esigabeni se-DStv Premiership uSiphamandla Mtolo odabuka kwadukuza inyakatho yaso lesi sifundazwe. Lo mdlalo bephinda abe unkapteni waleli qembu kubika ukuthi kuvele waquleka wawa ngenkathi iqembu liziqeqesha empangeni. Izinhlaka ezahlukene kuleli sezidlulise amazwe enduduzo eqenjini Richards Bay FC eligijima esigabeni se-DStv Premiership kulandela ukudlula emhlabeni kumdlalo waleli qembu bedlala esiswini nobephinda bewukapteni uSiphamandla Sipepe Mtolo. Leli qembu likhipha istatement lichaza ngokwenzeka kulomdlali njengoba kuvela ukuthi uquleke wawa ngenkathi iqembu lizilolonga enkundleni esempangeni. Sithatha leli thuba unazisa ngokudlula emhlabeni kaSiphamandla besimbiza ngoSipepe Mtolo ukapteni weRichards Bay Football Club. NjengeRichards Bay sibuhlungu ngendlela esimangaliso, abadlali bathinteke ngendlela esimangaliso, okhoshi, umphathi wethu, chairman weclub, umama, CEO yeclub, imanagement. Umndeni kunzima kakhulu, bekade sovakashela izolo. Kunzima kakhulu sovukela kuona namhlanje siyobheka ukuthi ulale kanjani sibe sesihlanganisa nako konke ke ekuzobhakelana nokuthi sikwazi ukufihla umdlalo wethu ngendlela esizodwa ngokuhlanganisa phakathi kwethu nomndeni. Uchairman wenza icommitment ukuthi uzokwenza konke kusemandleni ukuthi umfana afihlwe ngesizodwa. Lo mdlali oke wagijima nakuthi ngathi FC ngaphambilini ubebonakala kokugcina ngenkathi Richards Bay ibhekene neqembu iKaizer Chiefs enkundleni esemlazi Kingswell ithini nalapho leli qembu liguqe khona ngegoli elilodwa eqandeni. Isikhulu saleli qembu James Dlamini uveza ukuthi iqembu lizibophezele ukufihla lo mdlalo ngesizotha sanxusa nokuba babekezelelwe njengoba besasezinhlelweni nomndeni kamalungiselelo omngcwabo. Kube into esigubhukana ngendlela esimangaliso ngoba kade umfana ezijimela nje njengokujwayelekile beyophuza amanzi kanti kuzovuka lento emvukayo engazuthi ufuna ukuwa bambamba bambeka phansi bese wathi ngazuthi khona ukudlikiza okuncane okhona kube nje isikhashanyana. Emveni kwaloko samgijima samphuthumisa empangeni medical clinic ngoba sijima vele eduze kwayo is about 2 minutes 3 minutes ukufika khona. Masifika khona bazamile bonke onesi nodokotela ukuzama ukumhlenga kodwa ngeshwa ushile bangakwazi ukumsiza. Sokalisa ukudabuka kakhulukazi kumndeni ukuthi siyacela uqine kulesi sikhathi nathi njengeqembu bese sicela ukuthi umphakathi usinike imvumo ukuthi sikwazi ukuzila sibe sikwazi nokuhlela kahle konke mase kuhlelekile sizophinde sibuye sizotshena
sizotshena abalaleli nababukeli ukuthi uhlelo luzohamba kanjani, izinto ezifana no-memorial service nomfihlo uma ngaba sesivumelene nomndeni, kodwa sobe sicela emndenini uwona ozosho ukuthi ubufisa kanjani, thina siyocela lokho esikucelayo ngemvume yabo bese siyakwenza. Sidabuke ngendlela esimangaliso, sicela nje imithandazo, siyabonga imithandazo abasipha yona, sibonga amaqembu, sibonga bemedia isupport abasinike yona. Siyathemba ukuthi bazoqhubeka njalo kuze kufike ekugcineni. Siyabonga kakhulu. Lo mdlalo beneminyaka engama-28 28 udabuka endaweni yakwaDukuza, kanti iqembu lizomemezela maduzane ngezinhlelo zokufihla kwalomdlali, kanti abathandi bebhola abaningi bashiye beshaqekile ngalesigameko. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Kuphazamisekile ukufunda ekolishini lokuthuthukisa amakhono igama lakhe TVET College ogwini oseningizimu nelikaMthaniya ulandela ukuvuka umbhejazana kwabafundi babhikisha bekhala ngokuxoshwa kahlalo enhlangano abafundi edlangaphezulu neqembu le-EFF ngaphakathi kulesi sikhungo. Usiyabonga Phakiso ngomunye abafundi kulesi sikhungo uthi bathatha isinqumo sokubhikisha ngemuva kokuxoshwa kahlwala olayela kamalungelo abafundi, kanti ke sebenzile ke nemizamo yokukhulumisana nabaphathi besikhungo kepha kunhlanga zimuka nomoya. Akuzange kuqhubeke njengenjwayelo ukufunda esikhungweni semfundo ephakeme igama lakhe TVET College kulandela ukuthi abafundi bavuka umbhejazana babhikisha bephazamisa ukusebenza kwalesi sikhungo. Omunye wabafundi Usiyabonga Pakisa uthi bazoqhinqa kanje kuze kuba abaphathi balesi sikhungo bayazilalela izimfuno zabo. Uthi kumisa usihlalo weqembu le-EFF ngaphakathi kulesi sikhungo obekadelo lamalungelo abafundi abebezobhala kabusha izifundo zabo kanye nokulungisa amabhasari abo. Isizathu kahle kahle esinye sisibeka la uyisona sokuqala ukuthi suspendwe uKatleho ngaphandle kokuthi bamnikeze iwarning. Enye into ukuthi i-suspension letter yakhe i-charge sheet i-empty, ayikho into abayibhalile ukuthi bamchargela. Le ncwadi ayikho specific ukuthi siya-suspenda to what charges. Ayo masibuza ukuthi babanikile yini ubamnikile iwarning abafuni ukusiphendula. Imibuzo embalwa sibekela egethini, but i-management sithema sicela izolo ukuthi icela izo-address ama-students siphendule le mibuzo noma inikeze thina iy'mpendulo sizibuyisele kuma-students. They refused. Kwi-hearing athi uyocharge-ilwani bazofika namacala amasha ngoLwesihlanu angawazi uzophendula thina. Unobhala wegatsha uthi bakhalaza ngokuthi lo mfundi akamiswanga ngendlela efanele njengoba bengazange bamnike ngisho izixwayiso. Kahle ngoMakhetha okucurrent chairperson wasuspendwa ngaphandle kwe-warning. Mawususpendwa kethiwa i-warning yokuqala, i-warning yesibili, i-warning yesithathu. Kahle ngoMakhetha akaze ayithole i-warning wathi uyasuspendwa. Ususpendelwani? Ususpendela ukuthi uhambile ovala i-bursary office. Kunama-students afike late. Umuntu ofike late asenalungelo ukuthi athole u-NSFAS ngenxa yokuthi sekuvaliwe. Kunabafundi abangaphasanga last year. Umuntu ongaphasanga kusuke kumele enze u-rise noma u-part time. Mangabe wenza u-rise noma u-part time uyahamba uyokhokha ube ne-slip nama-documents akho. Bavalela bangayithola leyo chance yokuthi bafunde. So abafundi into abayifunayo bafuna ukuthi ukhethe kahle kahle icala lakho kulelo umfundi na. Omunye umfundi uthi akubaphethe kahle ukuthi umfundo lwela abafundi ngokuzikhandla amiswe esikoleni. Esifunayo thina sifuna ukuthi sibe equal apha esikolweni, ungajonga amacala ukuthi usuke ikhaya elinjani. Shuthe lonke apha kuyajonga ukuthi ubani lona umntana kabani, status thini. Thina into esifunayo i1 ukuthi ubulungiswa mabenzeke. Ukhethe bangathi menze imistake kodwa akwazi ukulwela abafundi akhitshelwe ngaphandle okwenja. Imizamo yokuthola ukuphawula kwekolishi kanye nomnyango wemfundo ephakeme iphunzile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisegama lakhe. Ake siphinde mbukele sithi ishelele izitolo sobuye sibuye nezinye izindaba zethu. Nina besilo nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Uvelile wengozi Yeloli Ethekwini. Belushubile olokuchibiyela kanti kuphenywe ofakazi kolowayeyimeya yeTheku. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18.59 cents kuyidola laseMelika bengu 21.97 cents kupondo waseBrithani bengu 19.60 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,813.42 cents ounce kuthi intengo kayo engahluziwe bengu $83.29 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isikhondla senkampani yezimbiwa phansi ezinzeke Richards Bay inyakatho yesifundazwe RBM inikeza abantu bakulesifundazwe ithuba lokubamba iqhaza kumjaho webanga lamakhilomitha ali-10 bokuhloswe ngawo ukuhlanganisa kuyisebenza lenkampani kanye nomphakathi. Lokho kwenzeke ngempelasonto esiphuma kuyona. Lokho ngumphathi jikelele kwezokubambisana kule nkampani nomphakathi uBheki Nowele uthi kuhle ukuthi abantu bazigcine bejimile futhi bephilile ngokuzivoqavoqa babe kumqemane kanjalo nokuxhumana nomphakathi. Inhloso yalo msebenzi yesport esingaso namhlanje ukugijima kudibanisa umphakathi nabasebenzi. Lokho kubaleke kakhulu kithi siyinkampani ngoba sisebenza beyond the mining. We are not just about the mining, kodwa futhi siyinkampani eqhuquzela ukuthi akusebenzeke ngokuphepha esithi safety kuyi-priority lokho kuthi nokuthi futhi uma ngaba abantu bephilile sipromota impilo enhle ngoba abantu mabephilile kusho ukuthi bane-confidence banokuziqhenya futhi bayakwazi ukusebenza babe productive. So kubalekile lokhu. Okunye futhi ukuthi usihlanganisa nomphakathi through social cohesion. So lonto leyo yenza ukuthi singazonke abantu abamayinayo kodwa futhi sibe ngabantu that is fun, there is social cohesion, and then we also promoting ukuthi konke abakwenza abantu mabakwenze ngokuphepha. So uma ngaba abantu begijima siqhuqhuzela ukuthi ababe ngabantu abagijimayo kusho ukuthi bahlala bephilile bahlala be-strong bangahlaselwa izifo njalo njalo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakambombo omnyama ashikezela ishimpi yakhe ziyaguqa bese yiphaka namuhla kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu.